Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer news ekwiBetway Premiership sokubhekela lapha ekuyikaMagebhula iOrlando Pirates ke kubikwa ukuthi ke ibhakabhaka selisayine umdlali from lapha iqembu elithathwa ngokuthi ke iyona ke i-feeder club ye-Orlando Pirates lapha ke iBhelebhele FC. Orlando Pirates isisayine ke umdlali ukuyogijima kuyona ke iMamelodi Sundowns lapha ke uZeke Felix ke njengamanje ukugijima ke kuyona ke lapha iOrlando Pirates lapha ke esigabeni esiphansi lapha ke kwi-MDC, kodwa ke njengamanje uzilolonga nayo ke i-senior team ye-Orlando Pirates. Ke impela ke yona update nje ngiyiphethe ke njengamanje. Like i-video, subscribe kuyona ke i-channel, mina nawe ngizohleze ngikhona kulethele ama transfer news ekwiBetway Premiership. Okwamanje ke video ethu asibambela nisale kahle.